uthi ukudilizelana uthi akalifuni i-blocks ngaphakathi ebhazini lakhe kodwa belikhona omunye imizi enayo ama-blocks. uthini ngalabo abakhe waya nakhona bakha ngenkani baqhubeka wabayeka wangena amaphoyisa wenza yonke into waze wabayeka. nina bayaphi-ke bona unwisela nini waye ngana awisele nina nodwa asazi ukusenzeni thina sodwa uthi-ke mayesho ubathi uthi mina ngiyadelela ngeke-ke mina ngidelele umlungu ngoba vele sayifuna indawo kwavunyelwana. wena umdelelana umlungu? Hayi umlungu wasuka kithi. South Africa siyabingelela manza wethu kuphi nakuphi lana khona nibele umduduzo wamkhonazi sinibingelela sivela kwenhlangano ithuleleni organization sinibingelela singapha eMnambithi Lady Smith lapho nasizobona ke umama uMamtshali Mazibuko yebo bahlala endaweni ethiwa kaBester uBester ke wakhona la eMnambithi ngazwa kaSenandi uBester egebengeni lapha soboneleke ibhodi belithi Bester la siqhama khona le eFree State ngokuthi kumama becela ukuthi ucela ukuthi sidle simbone naye la ngokuthi khona inkinga ke anayo uzosho ukuthi mama ukhala ngani ukupha afisa ukuthi alekelwe khona sawubona ma sawubona siyaphila njani ma saphila yebo ngomduduzo igama mina uMamtshali Mazibuko yebo ma Besters not Qedachi angigama lesibili ngalizilithi not Qedachi ayi isibhune yebo ma kwenze njani Selwas lapha eplazini sakha ukufika kwethu 1978 nina inkinga yani inkinga nayo inkinga yethu umlungu Dibizumuzi wami okay yes yeah ngawa ngo2017 udaka ngo2020 ngakha iblocks wadibiza wasibopha sahlala ejele amalanga sasibele angibonela nazo abaphepha khona nifike nini eplazini siseplazini 1978 nifika khona yeah 1978 kwakhona phakathi bakho yeah nge20 asiboshwe ngawo cha ngiyabona naniboshwa la before kuze kufike ukuthi niboshwe udiliza ke lo muzi uba umlungu nihlala kephi la nidiza khona endlini kaDijara ekhaya ekhulu eceleni ngapha eceleni kwakhona. Okay mana ma indawo la khona lo mlungu azodiza khona ikephi North Qedachi kaDijara. Okay ma engifisa ukunderstand ma angisho igama nisekhaya endaweni yakini la nihlala khona la sihlala khona usuka kephi nomlungu ezodiza nomuzi useduzana la phambili ungaphambili nomlungu unomuzi lapho wakhila yini indawo kahulumeni leni yakhele noma indawo kaba ayibengakayithi ngihulumeni umlungu wasibeka lapha yana ile vele ngifuna ma uthi ungicacisele kahle umlungu wasa niseplazini nema manje indlela okhomba ngaso ngazokhomba ngazuthi njengomhlamba hlale emjondela ukuthi mina ngakhe la nanginomlungu la eceleni kwami nihlala eplazini iplaza lomlungu nina nize nifike eplazini nifika kanjani eplazini safuna indawo kumkhulu baba wakhe kumfana 1978 yes yeah lapho asinika khona babakhe sakhe khona namanje yeah okay saya samtshela sathi ingane ziyaxabana ingane zobana ixabanayo ngilimkhulu ikhaya ekhulu yes ingane zinexabanayo yebo zibangani hayi ingane ziyaxabana okay yes yeah sathi sicela ukubeka nje la esangweni yeah sabeka khona wavuma yeah 2017 yeah irondo wabdabu khulu yes sahlala la wena umyeni wakho wena umyeni wami nengane inengane engaki ezami zo6 okay wona phuma owena umuzi eceleni yebo lo munye wasala umuzi wasala umuzi la iduzane futhi namanje usakhona ukhona namanje imupho odiliziwe ilo obekiwe umusha lo wa 2017 yeah khona umkhukhu kodwa lapha yeah hleli umkhukhu nengane nonke ingane zasabuyela ekhaya ekhulu okay
udilizani-ke lo mlungu Madilize udaka irondo half dark i-2 room yi-blocks uthi ukudilizelani uthi akalifuni i-blocks ngaphakathi ebhazini lakhe kodwa belikhona omunye imizi enayo ama-blocks uthini ngalaba abakhe waya nakhona bakha ngenkani baqhubeka wabayeka wabayeka wangena amaphoyisa wenza yonke into waze wabayeka nina Angazi pho bayaphi-ke bona unwisela nini waye ngena awisele nina nodwa asazi ukusenzeni thina sodwa uthi-ke mayesho bathi uthi mina ngiyadelela ngeke-ke mina ngidelele umlungu ngoba vele sayifuna indawo kwavunyelwana wena umdelelani mlungu hayi umlungu wasuwakithi umuntu umdelelani pho angimdeleli umenzani ma mayekhuluma ngiyamphendula ngiyithuli nikhuluma nesizulu naye iyakhuluma isizulu utensi igama lakho bani utensi uye lo mdelela utezi uyamdelela uyavuma ukuthi uyamdelela angimdeleli Ume- angimdeleli uye wenzani ma odelelayo uyodelelayo ngekaze emzini wami azongidibizela umuzi wami bengikhulumiye naye noma ngifuna i-10 b weza wazobona nasahwaya lasibeka khona isu wafika wazobona manje ngokuthi uyamphendula ukuthi uyadelela wena uthi ngiyadelela mina ngcono yami ngcono indoda indoda yakho uthi ngcono indoda eyami indoda akusiye yakhe naye inowakhe umfazi yebo nginomfazi wakhe naye nami angiye emzini wakhe ngangiye emzini wakhe ngiyobuza ukuthi ngoba udibiza udaba ukuthi ngilalephi mina wamthatha ngisejelwa nginasejele waye emzini wakhe ngaya khona wafika wamemeza Angiphiki, ngaya wafika wenzani khona ngamemeza ngathi akaphumele ngaphandle wabaleka wayebayeni uphetheni mamuya khona angiphethe isando esincanyane esingaka isando isando wasithatha amaphoyisa uyosizani isando ma ngangisiphethe nje ngihambe naso ngiye kamlungu uvula qhula isando nje ekhaya nangithi ngacusha ucingo ngashona khona ya Kamlungu, nabantu abamabawu-4 bafuka badubula amaphoyisa baphetheni abantwana bangaphethe ukuthi abantwana yini ngaphethe isando wawusuhlasela yini kanti cha ngangiya nje khona ngithi khona nezinja ngizoshaya nezinja ngesando ma mase zingiluma ayikho nenduku waphuma wabaleka waya ey'bayeni ezansi aphakelelwa khona isemini kweza umkholi bango-12 emini Yebo. hayi ebusuku emini yebo angaqala umuntu wafika phambilini elethi i-besters ithi izoqhala kudibisa sayivimba esangweni yajika i-besters wasiwamema umphakathi i-Bergville Newcastle uthwala wadubula umntanami khona ukhumalo kwadudula ingane yalimala esibhedlela intombazane nangalivula icala sayecaleni ngisaboshwa lokuboshwa kwethe kwathiwa icala linabufakazi ingane idubulekile yebo kwathiwa linabufakazi kuthi amaphoyisa ebhesters angibhalile efonini ade abinabufakazi kwaphela kanjalo laphela icala ugule ummeli wethu ugule esimele ugule yebo uyo esimele wathi ugule hayi sekuzothathwa-ke manje ukuthi-ke kuzokwazi kwenziwe ukuthi manje uhlelo lokuthi busa izindlu manje sesimfonela ukugula sayibamba ifoni wayiyeka kanjalo nompela saseyiyeka-ke kanjalo esihamba-ke manje sikhosela kubantu-ke omunye athi ngizonenzela omunye athi ngizonenzela omunye athi ngizonenzela akukho kwenziwa ngangalutho uzobe namhlanje uma ngifuna nje umuzi wami into engiyifuna kuyo abuyisa umuzi wami awakhe ngoba unjalo aqede lapho avule iy'nkambi lezi besisebenzisa ubabakhe asekhona khona okunye okungaleni asivulele iy'nkambi zethu ngoba zinjalo zibuye nakho sengena okunye-ke manje iy'nkambi zani zokudla imfuyo inkomo imfuyo lethu bekuvele kune-issue yokuthi indaba yey'nkambi before kade lezi ndlu wayivala inkambu leyo wasinike yodwa wayivala le esikhiphela kuyo bangabe khona iy'nkomo ezingasembo nesengwayo lezi esengwayo zihlala nazo emakhaya lezi ngasengahlala phasheya enkanje bayivala leyo nkambi manje zihlala nazo zonke la ndawonye kanti vele kuhleli nje akuzwene kuyakuba yikho usuphatha nesandla nje uyakhona uba umtholo ozomenzani ngesandla angangemenza itho kunesibhamu kodwa wasithatha isandla phela ukwazi ukuthi nesibhamu hawu kwakuzobonakala uma engithinta ukuthi kubonakala kwenzeka njani awulisabe libhuni hayi anginandaba nayo ngoba sizalwa ndawonye
African woman. Kodwa Sibili. kwakuzothi mangabe ngifile angizalwe nezinja nami. Kwakuzocaca. Ubaba wasekhaya uthini wona yonke lento? Ubaba sekhaya uphansi. Uyakhuluma yena naye. Ngamanje ngoba kushona ugogo nje uyile kuye wamnika impuphu wamnika amahalavu azogcaba uma wakhe. Awukhuluma Uthi umuntu ongiyimi. phela wona umhloniphi umini wakho uyamhlonipha wona umhloniphi. Wona uthi uyamdelela wena. Kulungile, obonakala. Sokuzobonakala ukuthi ogcinaphi kodwa lapha ngiyofela khona. Angindawo. La. Emzini wakho. Lamathu leya ndawo esanika ubaba wakho uMagwede. Yeah. Angindawo kuyo. Ngifuna uwakhe umuzi wami. Indlu yami beku10 room, 11 room negarage. Ah. Ikhona manje la ungayibona la ingane nani ngitshengisa. Kukhona konke lezo zinto kwakhiwe. Marondo lawa khona, ma-half down lawa khona, konke khona. Impompi ikhona lapho kulo muzi engihlala kuwo kami ebalini. Baba bathini lapha sekhaya elikhulu? Enakho lokwenza le ncifo njalo. Ugogo. Abasekhaya elikhulu lapha enisuke khona. Ugogo. Yeah, ukhona ugogo lapha. Ukhona ugogo. Yebo. Bathini ugogo ntombendana? Ugogo azange aphume mangabe kwenzeka kanjena eze lapha eNzansi. Ngabe wayemsaba yini? Azange azaphume ugogo. Ngoba sasihlabe konke nenxiwa. Konke lokhu akumosa lapha. Inkomo imbuzi lezi engahlaba ngafaka amadala lapha yana ngiyakufuna ngifuna ukulungisa zonke lezi zakubuyise ngoba kunjalo. Angifundi ukukhuluma naye kakhulu. Uyacasula. Kodwa nje yena asibingelelani vele. Oniyahlangana. Sathi umgwaqo wodwa mina ngifuna sihlangana umgwaqo wodwa sifike ekhaya kamini. Naye hluka yekakhe nami ngihluke ngeka. Umgwaqo wodwa. Yo, Kakubheka ukhona umuzi wakhona. Ukubheka ukhona umuzi wakhona namabhosi abantu. Ngoba kwenze njani thina sodwa? Angabulala abanye abulale wethu kuthini? Lamablosi. Thina sayacela. Saphiwa uye. Kuthi yakhani nje ngidlizela mase ngithanda. washo njalo. Cha sengisho konke kusho thina phela ngithi awethu ayadala uyabulala wethu. Kusho ukuthi ngiyanipha mase ngithanda ngiyawahliphisa. Impahla kodwa wakwazi ukuthi anilinde nikhiphe. Yaphumela phandle yanethi impahla ngizahamba saye ejele ethi yasala phandle. Oh, ngesikhathi uboshwe le nesando lapha. Wasala konke lezi. Wasela wabhidliza. Wasebhidlizile baba. Yebo. Sashiya lapho saya kuye kaMlungu. Ngakhona amaphoyisa lapho izakwazi amaphoyisa. Sashiya amaphoyisa thina saya kuye impela ukuthi wena mangabe usufaka amaphoyisa wenze nje. Wena usezanza ukukhuma nathi. Yes. Ngithi yile sukakhela. Yeah. Laba sibasi. Ngiyokhuma naye iqoboke yini. Akaphuma ngayo. Asilandela amaphoyisa ezakithi kaMlungu. Ade asibuyele emuva ekhaya. Yeah. Sesibheka emuva mdubula lapha intombi naduke ngapha ngamuva. Ebhekele Yebo, wamdubula ngapha ngamuva. Uthwala wamdubula uthwala. iphosa lomuntu lamdubula. Uthwala. Selamdubula. Uthwala. Lithi lidubelela nengane. Asimazi uthwala wamdubula. Nasenkantolo lakho nyobazi wambuza uthwala. Manje umdubulile nje yabona ukuthi wenza icala umdubulelayo. Angimzwanga ukuthi waphindwe wathi lapho mabembuza abashushisi la enkantolo. Nani na ummeli? Okugule. Ummelweni. Wakumeli ugule. Uthi ummeli ecala emhlula kanjani because phela ulimaza ingane Angazi ngiqaba ngasi ugula ngasi. Ngani mfonela kayibambi nje ifona ngazi. Kusho uma ngibheka mina lo mlungu wamnika mhlamba amaswidi amantshontsha ngazi. yini ugula umuntu? Umuntu. Kanjani ecala because uphosa amalimaza umuntu ebhekele akekho harmful lo muntu Ayingamfazana. Wengaphethe isikhalo ngaphethe litho ngempela. Ngidubula ngapha ngizoqoqa. Waye esibhedlela futhi. Amthatha amaphoyisa la eMambithi. Amuse esibhedlela, ambusa salala la eDrebini police station sahamba saya eNewcastle. Babe balinya amalanga. Ngifika yo10 ngoba bathi balusuku lemini bathi awu 19. Nsuku. Nihlele ngaphakathi? Yeah.
ngabe angibabala ubusuku nemini. Yebo. Kanti niyagwetshwa yini? Masithi kubalwa ubusuku nemini. Basho nje abathi bala ubusuku mina sazi ukuthi Kubalwa kanjani? Angithi nina niboshwa amaphoyisa. yes abo. So maniboshwa amaphoyisa nesakwi-waiting trial ukuthi ufuna uzoqula icala makuthi nithola ngebheli. Ibheli sayikhipha mhlawumbe sekulo ngibali uyikhipha mhlawumbe siyolo mhla sithingene wathi uphoyisa ukubheka wathi unkosi akubheli aseNewcastle. Bathi ama-charges abantu baphela wona wani ucaleni. Asazi unkosi ngoba mbuza amaphoyisa emlambini wathi babophela nabo mama ukuthi abayoboshelwa nabo mama. Ngoba ngibe beyobuza bona senababopha nini. Singabophelani ke labo mama wathi hayi bayejele. Unkosi. Okay. Umsisha seBesters. Ngale nje bamuthi umuntu angazabe mude kakhulu. Office ukubona njengamanje no-office ukukuthola. Ngicela uyicelela abantu bathole ukuthi ukhala ngani kahle kahle okufisayo. Kusona sonke lesimo sokudutshwela ingane, ukubhedlizelwa indlu, umlungu lo ngamsabi ongathi uyanihlukumeza. Ikhona kuphi office ukubona njengamanje ukuthi thina masiphuma la sihamba. Nasi isicelo sakho osibhekisa ukuthi thina njengenhlangano ethuleni nasemphakathini eSouth Africa kulobu buhlungu obheka nabo ukuthi nithi niyahlukunyezwa manje lo mlungu. Siyahlukumeza. Yebo. Ngithi nje mina engicelayo lo mlungu akasikela indawo yethu. Lo mlungu lo esamakhela uTinsi. Akumuzi wami ngobunjalo. Abuyise inkomo zami lezathatha zonke amalobolo omntanami wonke ngiyawafuna. Uyawazi noma wakhipha 2014 asezale kangaka. Wakhona umntwana walotsholo? Washada. Beshada June lonyaka. Okay. Lezo inkomo zeloko lwayithatha umlungu? Wakhipha lapha yana ngayokhashela ayojejela emgaqweni ngaqhashela. Bengikhokhela inyanga nenyanga. Ngaya futhi ngamtshela ngathi zalahleka uzokhokha yena. Bebentshontsha la behlala khona. Wathini umtshela kanjalo? Azaka ngiphendula ukuthi ngiyadelela. Yebo. Yebo. Umuzi wami ngiyawucela ngobunjalo lapho engashiwa khona uMagwego. Okay, no kulungile no. Siyabonga no. Ngicabanga ukuthi South Africa izwile isikhalo sakho nobuhlungu obhekana nabo. Ubuhlungu phela ngibuhlungu. Yebo. Ngibuhlungu. Yebo. No, kulungile siyabonga. No, siyabonga South Africa selizuleke nalo daba lika mama akhala ngakho ukuthi banenkinga yomlungu eplazini obhekene nabo bahlukumezayo ukuthi umuzi wakhe namadlelo ke emfuyo nawo amenshiniwe. Konke nje nokulimala kwengane yakhe engathi awuzange bakuthole nobulungiswa ngoba nandlela achaza ngayo uyabona ukuthi asingeke isidingo sokuthi iphosa ngadubula ingane efulathele. Nalabo bathi bangafisa uku-advise according to inyathelo ofuneka ayithathe umama ukusuka manje kuya phambili. Siyacela ukuthi basiphe lama-advice angakwazi ukulekelela umama nathi sizoke sibheke ukuthi-ke esimeni esikanje ikuphi umama abangakwenza ney'ngane zakhe nomyeni wakhe uma kukhona lapha okucindezeleke khona okungamalungelo abo esimeni saseplazini. Le ma-issues lawa ezimpi zasemaplazini nabantu abakithi abamnyama kusayinkinga into yakhona ngoba nohulumeni uyabona ukuthi akayimisele ngempela ukuthi a-address le issue once and for all ukudlula nje kuyona ngoba abanye kumanje uyezwa ukuthi bakhishelwe ngaphandle mawuzwe ikhala zabantu abahlala emaplazini besibikela inkinga ababhekene nazo. Namanje sisuka le nje eFree State besibizele yona inkinga njengaleyo yasemaplazini. But-ke sothini abantu ibona abavotayo, ibona abakhetha uhulumeni. Kuyoba kuhle-ke ukuthi uma liphinde thwele yavela ithuba lokuvota njengamanje abantu abavote wisely babeke vele uhulumeni usuke wazi ukuthi uzokwazi ukuba attenda eyinkingeni abasuke behlukumezeka kuzona abadinga ukuthi uhulumeni angenele kuzona. Angenele ngokweqiniso ngempela uhulumeni. Yilokho nje esingakusho njengenhlangano Thuleni. Siyabonga. Ngisakahle emakhaya.